uCyril Ramaphosa. Angazi-ke mina ngifuna ukusho ukuthi ngivume ukuthi kuqonde ukuthi he's a bad president, but engingakusho ukuthi he's an unfortunate president of all times in this country, unfortunately. Ngoba alitholanga ngisho ithuba lokuthi simbone ubuhle nobubi bakhe. Ububi bakhe-ke bubodwa-ke yikho lokhu ukuconsulta ey'theni athatha ama-instruction ezitha ikhona-ke lokho ukusilimazile kakhulu. Bese kuba isigcwagcwa sakhe-ke nje semvelo, unesigcwagcwa nje. Angazi mesemvelo noma esani, kodwa unesigcwagcwa nje. Engingazi ukuthi laba bosikwasha ngayo. Kubalulekile uma umholi ube nalo ugazi. Noma ngaphalazi noma umsamo wakhe uyaxega noma uyaphi.